Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sikubingelele mbukelo siyaviva TV1 elamegama ngo MC Pholobase shit lemhlophe mawuthanda bathi propaganda uyasabeka isixubiso singaso raperapayo warapelelo vethu umzawuqede balowo bonke babuya babuza abantu mapholoba namhlanje siphathele bani nganza kwethu ngiphatheleke omunye wodokotela uthandwa kakhulu abantu besifazane aphinda athandwe kakhulu izinsizwa esisezintsha noma ke abantu abasha abawuvala umlomo ngalensizwa iyakwa Dlukula udokotela ke uDlukula la kusikhondla khondla umabona kude wakho usiyaviva TV1 namhlanje uzothi nanoma ngabe thiwa awuthathe entweni akukho slima esindlebende kwabo awukho umgqomo okulahla umuntu ngephephe elibovu elilodwa impilo yakhe ngakwazi ukuguquka uma ungahlanganisa lamaphepha abovu mhlawumbe bemabili noma bemathathu noma beyihlanu impilo yakhe yokuqala ekunikeze umehluko akusho ke mina nganza kwethu kusho izinto ezikhulunywa abantu ngayo ukuthi sike sabe siphethe u50 kuphela izinto zethu ikwazi ukuphenduka akudingeki imali enkulu Dr Dlukula asikubingelele sikwamukele usiyaviva TV1 bese ubingelela abantu emakhaya ngibingelele mapholoba ngu Dr Dlukula ngibingelela kakhulu ngibingelele nokuyithoba nababukeli nabalandeli beSaviva TV ngithi ngiyabingelela kuyintokozo enkulu ukuthi sibe kanye nawe ukube kuyangami ngabe ngikubiza ngephephe elibovu noma ngo50 abantu ngapha nangapha bakhuluma ngokuthi thina siyaphila ngephephe elibovu kwaDlukula abakwaDlukula ngokwazi kwami abakwantombela omahlobo insizwe ezaziwayo ukuthi nasemlandweni wakwaZulu ikhona ngenxa yeqhawulazo nje elabamba iqhaza elikhulu I think isempini yasesandlwane mangakhona esandlwane yaseNcome yes impela ukhokho omkhulu wenu wabamba elikhulu iqhaza lapha na ke namanje lisabatshazwa iningizimu yonke nezilo zonke futhi ziyalazi iqhaza likakhokho omkhulu wenu Dr Dlukula ngiyafisa ukuthi sike silande kafishane ukuthi masikhuluma ngawe sikhuluma ngobani umkhuluma ngo Dr Dlukula ukhuluma ngomelaphi wendabuko ozinze khona eThekwini one office eliseThekwini ngasema officeini eNkatha ku Anton Dembede abanye bawazi ngoSmith mangipha nje abantu ama directions lapha namo officeini aweNkatha kuno Capitec emva kancane nje kwa Capitec kunebhilidi elibhalwe u333 ungena lapho kulelo nakunje lelo passage lapho uyangena lapho kunosisile bazokusiza noma ama security lapho usho ukuthi uya e21 ekhemisi office number 7 imina ngedwa enginekhemisi lapha okay akekho omunye umuntu onekhemisi mina mojo yekhemisi nje bayangazi se21 usho ukuthi uye floor 21 office number 7 Dr Dlukula ngiyafisa ukuthi usithathe usibeke uzothola umunye umuntu yini engenza ngikhethe wena kuba lapha bendabuko bebaningi kangaka ishuthi mina ama products or imithi yami lezi zinto zami zinani eliphansi eliaffordekayo ngisho ngakuthiwa umuntu ongasebenzi ngoba nje one la kumuntu ongumuntu ofuna umsebenzi mhlawumbe awutholi umsebenzi izinto zakho evalekile enzima nginekhombo la ikhombo ekwenhlanhla ingabe kuthiwa awuthola umsebenzi ufuna nomsebenzi izinto zakho zeminyama nginekhombo ekwenhlanhla ikhombo ekwenhlanhla okuvula inhlanhla yakho i250 only 250 yemadoda mana Dlukula awusithathe usibeke kahle ngifuna ukuyiunderstand lento uthi mina noma ngumuphi umuntu ofisa ukuthola umsebenzi othi yena akaqashwa othi wake wasebenza kodwa akasasebenzi othi ufuna itoho othi ufuna umsebenzi othi kunesikhundla sigaqele emsebenzini wakhe esofana nomsebenzi noma isikhundla sigeni uma ke sesikhuluma sesedala ngokwesikhundla ngisho ukuthi iphazi ingathi umnyuka ngoba usungafika siqoqisana ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu mapholoba usemsebenzini kodwa ufuna ukuapply lokho ufuna sixoxe mhlambe kulo 250 sengayide ku 100 rand ngeke imali kakhulu
imoto uzoedeka u100 ngoba phela afuna kube nezinto kwenzokunika zona ozoyibiza lo boss yakho uzikhuphule esikhundleni utshele nazi into thatha lezi zinduku uyombiza lapha nama usuqedile mhlawumbe u1 no2 kanje bese uthatha lezi zinduku uyombiza lapha umbize ngegama ukuze ezoyenza lento oyisho uzothoma umuntu sezizwile ukuthi udokotela kuningi akwazi ukwenza siyafisa kodwa ukuqonda kabanzi ukuthi iziphi ezinye zezinto azenzayo kodwa before asichazela nabe ake usixoxele nje ngokuthi utholakala kuphi zithini futhi inombolo zakhe singaphinde sikufonele kuzona ngizophinde ngichaze office lami ama directions ngilaphana ku eThekwini eKZN yes la ngikhona ngizenze khona ku Anthony Lembede abanye bathi Smith street ngasema officeini enkatha uma wehla nje ngofield uphambane nezimoto ezibheke MCA wena ushonele enzansi wehle ngofield uyoqhamukela kunalo PC training lapho uma ufika lapho ubuza uCapitec ngoba la ibiding yami iqondene no Capitec iseduze nawo ku Capitec uma usa Capitec nje ubuze inakunjana ioffice le 223 bazobe sebekutshengisa bekunali usiyangena lapho ushaya ilift ushaya u21 uyesho ukuthi uye floor wena number 21 kodwa uzungaduka emaliftini ufuna uqala ubuze labantu ozobafica edeskini ungathuli udlule uzogibela amalifti abo cela ukubuza la uthi uye floor number 21 uya office number 7 eliyikhemisi bazokubhalisa lapho ushiya imniningwane yakho bese uyagibela elift ngamafuphi udokotela ungakazishi inamba uthona into egqamile ikhemisi kodwa ungasho ukuthi alikho ioffice lakho osebenzela kulona duzane nale khemisi usho sentsho ukuthi sikhona isigodlo lapho noma okwamanje okwamanje kuyikhemisi kodwa uyafika sixoxisane uma khona mhlambe la ofuna mhlambe kunabantu mapholoba oyefika uthi kahle kahle akazi ngokusebenzisa ngokuthi ukuyefuna ngathi ungamcathulisa umchazele unothando lokusebenzisa ngokwenkinga zakho ukuphushwa inkinga kodwa uthi mhlambe akaze ngawusebenzisa before umuzo umnika umuthi ngathi uthatha isinkwa nje uyamnika akazi usebenzisana kuyefuna ngathi mhlambe omunye ungamcathulisa ukuthi cha la uzowenza kanje wenze kanje omunye uyethanda engathi ukuthi mhlambe engaqoqela ngokwenkinga zakhe akunankinga le futhi lokho anginayinkinga ngifundelekile nomfonelayo ufuna ukubuza ngafuna mhlambe ngichazele khona ngizochaza nase officeini fika ngizochazela konke ufuna ukwazi ngicathulise nginaso snack okay isinombolo zakho inombolo zami elangithola kuzona 078 542 7548 asiphinde 078 542 75 48 nansi esibili yes esibili 060 94 93 510 dokotela sithatha usibeke la itafuleni kuhlobile kuhle futhi iningi labantu lencoma lokho kuphethe impela ake usixoxele kungekhombo nje sigcine ngayikhombo ukuthi uthaka kanjani ukuthi lokhu yini le yenzani le unabe nje ukhululeke kube ngathi thina sonke abanye sifaka usuper glue emlomeni uxoxele nje ngicela ukuthatha leswasho lesisoqala nje nasi besibuka abantu igama lesisiwaso udonsi isoka okay futhi iswasho sabantu besifazana ngathi nje angingacwasa ngingathi abasha iswasho sabantu besifazane abathanda abasafuna ukuthi bebe semathandweni abasafuna ukuthi bakhe imizi yamanye amadoda bevuse imizi ukikizwe kubo kulotshole benconywe bejatule simalini sona u50 rand leswasho
50 rand mufuna lesiwasho nje 50 rand. Only 50 rand dokotela. Anginawo umuthi mafolobo uma uthenga ngamunye ongasho sewe enye price. Kuyobe sengisemina kuyobe sekumunye umuntu lo. Ngiyabuzwa. Kuyobe sekumunye umuntu. Ngizocela nje ukuqhubeka nje ngibe nalesiwasho kuthiwa ukhazimula. Ukhazimula la. Wenzani ukhazimula? Sithatha usibeke. Ukhazimula isiwasho oqhuma ngaso. Isisiwasho sokuhloba. Ngathi usasichaza dokotela ungasiphatha uzuqede uchaza leyo nto ukuze isho sebebona ubanye ukhazimula la emgaqweni bengasho ukuthi hayi nangu ukhazimula. Hayi lesi awazi ukuthi wakho lesi samisina nebrand nje masingabhaliwe uDr Dlukula hayi okwazi ipokoza leyo. Okay. So ke lesi siwasho lesi la ngabe ufuna ukuba nogazi, ufuna ukuthandeka, ufuna ukugqama abantu bejike nawe, ufuna ukuba nezwi. Thatha nasi isiwasho lesi. Sizokukhanyisa. Siqhamise ugqame abantu. Ngisho ngathiwa umuntu wesifazane kungalokho uma uhamba nosisi kube osisi abaseceleni abashelwayo ababingelelwayo bacela uxolo. Awuqhame nje nawe. Nangu ukhazimula uzokhazimula. Kodwa ke ukhazimula owabantu besilisa nabesifazana ukhethi umuntu. Hayi awukhethile abantu besilisa nabantu besifazana awukhethi umuntu. Okay. Siqhubeke doda. Uba imalini wona? 50 rand. Okay, ngizwe. Uphephe libovu doda. Yona aka yakho le. Ngibe nesiwasho semali. Igama laso umalenini. Lesi siwasho sithakiwe kakhulu ngeinduku eziningi ezumkhokha noma ezumayibutho wemali. La ungabe imali ayihlali kuwe ukhala ngokuthi imali iyashabalala awuqondi kahle ukuthi kwenzakalani. Nanabantu ke ababhejayo baye basebenzisa lesiwasho lesi. Uyabo. So nje wena mawukho unenkinga zeimali ozothatha nangu imali eningi. Nakhona futhi u50 rand. Okay. Ngize kunesigezo sami la. Singakuphi doda? Nangu ushisa bhe. Lesi sigezo lesi uyinsizwa uyintombi. Uyasiphuza. Wehlisa noma ngobisi noma amanzi noma engane ohlisa ngayo. As long uyinto eliquid. Okay. Uyohlangana nomuntu wakho osothandweni naye. Uyacaphuna nje ukhihloko sethi spoon noma ihloko sespoon. Ufake intweni ozoyiphuza ngabe ubisi ngabe amanzi noma ngabe yini. Uhambe uye kumuntu wakho uyohlangana nomuntu wakho. Senza ukuthi umuntu wakho la angakhohlwa noma ngabe yini. Uma ecabanga ezwa imizwa yakhe ima efo ngabe wesifazane ngabe wesilisa uyakhuthala nje mapholoba bese lo lala naye uzwani yena noma silekelela wena kuphela lo osuke ulele naye ukuzwa unamandla ushisa ufudumele. Okay. Ngizoba noThimtha. Isigezo ke lesi sikhipha amanzi kumuntu wesifazane enkomeni. Lesi sigezo usidla nedanono. Mangithi idanono hayi ukuthi uzofuna idanono kuphela. Ishuthi ngiqonda ukuthi yogurt shuthi ngokwesikalo sedanono ngakho ibhulu ifake eglasini bese ke udla naso lesi sigezo uyakha nje ihloko sespoon ufake la ungasidla namuhla uzohlangana ngakusasa naye umuntu wakho. Ungasidla futhi namuhla uzohlangana naye ntambama. Koma kweqe umuntu wesifazana abe umuntu la ayeke ukuthi ube manzi amashiti. Awabi manzi amashiti la. Hayi. Ngiyabheja. Bathe ustyle nokuba manzi kwamashiti. Hlukile nakhona. Ayikuhlukile khona lokho okwemvelo engikuchaza kakhulu. O siyawazi lokho okwemvelo nabanye bayakwazi. Khona lokho unamuntu wesifazana azigcine esezenyeza. Yagcine uyageleza manje usefuna ohamba useyageleza So lokho stila nakho
Okay. Siyaqeda bodadewethu kuyaphela nyaka uyindaba ukuthi umanzisa amashidi. Cha kuyaphela. Okay. Sibe Mapholoba nesikhafulo la. Lesikhafulo uyasiphephetha, uyashisa futhi umuthanda. Kuba kuwena ukuthi uvunwa yini. Unayise kwaba izingamalahla ama charcoal. Uyalayitha nje ilahlela khona umbeke element estofu akupheli ngisho iminute ilahlela lakho lingashile. Uvuvuzele lo lesi sikhafulo lesi. Khulume. Ubize ngabe isola lakho ufuna kuwe noma ngabe umuntu wakho wesifazane. Angikhulumi ukuthi uzofika kumina uthi usuhlone nomuntu for 10 years for 7 years umuntu mhlawumbe usazala kwindawo noma mhlawumbe osashada kwindawo bese uzokubuyisa lo muntu. 50 rand. Angikwazi ukwenza imlilo. Wena ufuna lo muntu abaficane naye eclubini baqabulana wadliwa imali useyamcrossa manje. Useyamcrossa. Ufuna lo muntu othi babethandana mhlawumbe for 5 years noma 3 days. Kodwa basanda ukushiyana nesikhathi silahlekile kakhulu. Silahlekile kakhulu noma ke unyaka usengabuya lo muntu ungangitshela umuntu osemove on usefaka ikonkwane zakho usesina nomndeni esejule kakhulu lokho lokho mhlambe ke sesiyenza ngenye indlela usungathi nje ufuna ukudelisa inhliziyo ubhidlize sesingaza ke ngokuyichitho ngoba nginazo. Okay. Ndoto shothi ungenela istudio set neyichitho. Yobe isichitho lesi ngizocela ukuthi ngingasichazi kakhulu ukuthi senziwa kanjani ngomchazela umuntu bese khuluma nami. Kodwa lesichitho lesi siyahlukanisa abantu basemdlelwanini. Mobiza amagama abo la. Ayimangizwa kahle. Wabiza amagama abo la sibanibani nosibanibani ngicela kube ukuthi wenze ngalendlela engizokutshela ngayo. Hayi khohlwa. Khohlwa. Umune impipi yakho eseduze ngabe usikuza wakho mhlambe uyokutshela ukuthi ayi engathi uco alisahlangani kahle lapha. Sebe nokuxabana in 50 rand. 50 rand. Wena belesayela ngalento. Wazabathanda abantu. Belesayela ngalento indaba. Wana wehlukula. Lento usunesikhathi eside uyenza. Banjani abantu ukulethela izinto zokubonga ngoba mina ngize ngikwaziswa umunye usisi uthi kumina mfowethu mina ngisebenza nje ungenxala 50 rand mina usizwa ukuthi akadlali umi nje ngosixoxela no50 rand but ngiyibuza ukuthi ngoba abanye abantu sibokubavezela kusiyaviva bese beshintsha ngeseconds ama prices ayasabeka singakulindela yini ukuthi udlubula ngelinye ilanga sizokuthiwa ama prices ethu ethuthu ngoba nezinto enakha ngazo siyazi ukuthi ezinye niyazithenga nabafanele baholelayo egodlweni kanjalo kodwa singabona weqamagalane yini soze Mapholoba ngoba ngiyaqonda usizi labantu. Mina angizile ngokuzohluma ngabantu. Angizile ukuzohluma ngabantu. Ukuthi omunye umuntu ubona kubiza abanye bayakhendla. Wena uyakhendla? Ngizocela ukuthi ngiqale umbuzo. Ngoba mhlawumbe umastermind uyasenzela uyabona? Ngizocela ukuthi ngiweqe lo mbuzo. Ngamabomu nje so ake sigcine ngawo sivale ngawo. Okay. Ushuthi ke la wena Mapholoba. Ngiyasilahla isilwane. Okay. Mone isilwane ngabe isilwane silala nawe. Ingabe kuthiwa usuya ngisho kuthiwa udonswa ngengane uthi uzofaka emsebenzini. Sekunamatemu manje bathi abanye ngiyasithwebula isilwane, ethi omunye ngiyasilahla isilwane, ethi omunye ngiyasikhipha isilwane. Ikuphi okwenzayo lezi zinto zonke nomuntu eyodwa lesebesudlala ngolimi nje. Okay, umuzokhuluma ngetemu mina ke anginawo amatemu. Angenzi itemu ngenza umsebenzi wami nawo. Okay. Angenzi itemu ngitemuzi la. Yeah. Angithanda ukungena kakhulu kwa ematemu. Mina ngithi ngilahla isilwane. Okay. Wena usilwane silala nawe, isilwane siyakuvalela ezintweni eziningi, isilwane sikwakhela isinyama sokho isicwaqo, isilwane uyaxoshwa umsebenzi. Whatever ongachaza ngoba abanye sidlala ngisho nabemini sengisebenzile ngabantu kuningi abakushona bathi umuntu ufika ukuthoma nje bese ezwa esemanzi and futhi bayancoma bathi ayisemnandi isilwane. Well so lo ndlo kwesilwane sisuke silala nawe sishiya isinyama lekho isoka eliyohlala unesinyama. Awukho umuzi uyovusa unesinyama ekho inhlanhla yoba khona
ulalwa isilwane. Isilwane esiwupoison. So ke ngisho ngakuthiwa egcekeni nezinto engingayitholi kahle ngathi kunelwane. Woza no 2500 wakho ngokulahla isilwane. Uphatha ikhandlela elibovu, uphatha ikhandlela elimnyama. Uphathe inayiti. Ngiyakuthatha mina ngikisa ehlane ngemoto yami upetrol wami lo 2500. Uphatha nemali eminyama bese ngilibele. Ufika nakho lezi zinto. Futhi ikhandlela elibovu nelimnyama neinayithi nemali eminyama ngasho ushele noma uzona imali eminyama kodwa. Okay. Ngiyakuthatha ngikisa endaweni eyihlane. Ngiyokulahla lesi silwane lesi. Ngikufake incweba. Mhlambe le price yami omunye uzothi ishipi noma iyabiza. Cha, ishipi. Incweba amapholoba ngisho ngasuka kuyiphi inyanga. Eshipile incweba i1500. Mina ngikwenza lezi zinto eziningi ngo2500 ngikufaka nanencweba. Ngiyacaba la. Ngiyakulahla isilwane. Ngikunika nentelezi ozofike uchele ngayo nanomuthi ozochela ngayo. 2500. Noma inini mofika office nami uthi uzolahla isilwane noma ungafona ukuthi kusasa xa uzolahla isilwane ngithi fika akunankinga. Ngemali engaka encane kangaka kwethu ilwane sezalahlwa ngo10,000 manje. Mapholoba Uthembeni lengaka. Ngizithembe mina ukuthi into engenzayo ngiyayiqonda Bakubonga abantu. Ngoba phela omunye umuntu uthola engenankinga ukhipha umuthi ngemali encane nokwenzela umuntu into ngemali encane ngoba uthemba ukuthi uyazi ukuthi bonke abasizakala lapha ekhaya babuya bezodusa. Kunensizwa yakamkhonza angisho ukuthi ngizoyibiza ngegama lana indawo ahlala kuyona. Ngiye ngingathandi kodwa ukukhuluma ngabantu. Yes. Lensizwa ifike kumina exakekile ishiya apply. Ngangazi ukuthi ifunde ngalendlela efunde. Angazi ukuthi yini efundela kodwa ifike kumina isimamatheka isho ukuthi mfowethu ngalezi zinto zakho ngisebenza emkhunjini manje. Njengoba ungibona ngiyamalala kangaka mhlawumbe 3 months bani 6 months. Sengize emkhunjini. Ngisebenza emkhunjini. Ngihambela phesheya. Ngezinto zika 50 rand. Awenzeki mapholoba lensizwa umifikile la South Africa. Ngezi mina ngifonela ngisho ungifonela. Kunentelezi la. Kunentelezi egceke nesitha. Lentelezi le eyibaningi kakhulu insizwa esengisizela lentelezi. Eyifika zingixoxele ukuthi ziyakinyeka. Kwenzakalani iziyambona umuntu khona afika nestory sokuthi umuntu ngiyambona ethi shazi ewindini kodwa mase efikile esesendlini angimboni ngizogwaqaqwaqa kudilika izinto ngithi ngiyabona impahla zami seziphansi kwedrop lemadoda angibanga ngisayibuza ukuthi wenzeni wabulala ini ngoba mina ngangemgarantela bamnika 50 rand lentelisi yahamba le hawo ngamcaba ngomqinisa angimlahlanga ukulahla isilwane ngathi ngabo senza izinto ngamnika intelezi kuphela ngase ngimnakho nje ngamnika umuthi ngathi hayi uzothola umuntu ozokuchaba uyazi wabuya amapholoba wazomtshela ukuthi mfowethu imali esengiyikhokhile nendlela esengihambile zinkulu bengazi ngosizo 50 rand. So abantu bayafika mina ngijabule ngifile yazi ngijabule kakhulu kumnandi interviewer noma ukukhulumisa nodokotela osuke erefer ama client and ngithanda into eyi1 ukuthi isho ngangena abantu ozokhulumana embuke lapha ekhaya athuke enze yonke into le ngoba phela abantu bahlala criticize especially those who are connected with other traditional healers ethi no uswan money or those okhule nabo ethi hayi ngifuna usimncinde lesimshaya simvale nje kuma comment angazi ungayishaya uyithini inyanga echeap kanje neguarantee into yayo kanje nami ngishoyo ukuthi ngizwe ngomunye udadewethu osebenza umsebenzi ophezulu ukuthi yena ukuphila kwakhe nomndeni wakhe nomyeni wakhe baphila nje ngento ka 50 rand lo sisilona ushade
nomlungu doda ngiyamsola ususe dadewethu kodwa ngiyazi ukuthi bafiwa babantu ushade nomlungu nakhona futhi ukuthi kunokuthila ambamba ngakho la kodwa nomlungu siyakwazi ukuthi amthathele izinto ezithile la umlungu wakho usebenza lezi zinto zama satellite ithi mina ngeke man uthi mapholo before uhambe la ngifuna udlule lapha ucaphune ongangamandla akho uzofaka isandla sibe sinye nje nawe awungitshela ukuthi ngizolekelela kanti hayi uqonda ukuthi ngizokhangeza nje wavula uwallet wathi imfumba wathi udla imali kadokotela owangilekelela ngo50 rand namanje ngisebenzisa ama price akhe ingakho indoda yofanele ube impela elidlaliso hayi uphephe luvu hayi angeke ngize ngazi uma uyinsizwa uyethiwa ngokwemsebenzi nalo nejazi libovu ndoda kuhle nje dokotela usiphe ezinye zezinto ozenza ngoba uzothola umunye umuntu hlasimbe ugcina lana ewashweni nasemthini emakhambini udokotela ngabe uyakwazi ukuqinisa igceke ngabe uyakwazi yini ukuthi aqinise nomuntu uqobo yabona amapholoba wathinta indaba enkulu lapho ngiyabethela ngiyafika emzini nomuntu ngizobethela uyangifonela nje ungitshela ukuthi ufuna ngifike ngizobethela ukubethela kwami ngifika no ukubethela kwami iprice ukubethela ngifika nento zami zonke u10000 lo 10000 akhokhe transport akhokhe yonke into ulumoko ukuthi u10000 nje ngiyafika mina ngifike ngibethele ngetransport yami ngazo zonke izinto zami wena lo ngisa 10000 uzofika mina ngikubethelele ngabe kuthiwa mhlambe anilali kuneyinkinga niphupha kabi kuneyinkinga niyathakathwa nomakhelwane umthakathi ngimshaya ngibhekisele leyo ngitshele umthakathi avele obala umthakathi umuntu wasemhlabeni mina mapholoba nginentelezi owaziyo ukuthi umthakathi meza kuwe engabe uzothatha egcekeni le ntelezi uyayiquba nothuthu uma sikhuluma ngothuthu sikhuluma laphana futhi uyakwazi ukubasa umlilo uthathe amalahle laphana ufake intelezini usizokhipha intelezi yakhe esebhayideni 20 liter ngesikhathi uyifaka intelezi yakho lapha ebhakedeni uchela ngayo umlilo siyazi ukuthi into ehlanganisa abantu bandawonye umlilo uyothiwa umlilo uhlanganisa abantu bomndeni uzonibona lo muntu niphelele niphathi negceke uzoganga uzothakatha anifice ngisho nango-12 nango-1 anifice nothi umlilo nihleli mochele ngale uma ungena indlela yokubasa thatha amanzi moqeda ukugeza wafaka intelezini uchele ngayo uzokufica untanto egcekeni angakwazi umthakathi umngane ongangokuba lo mthakathi akusho ukuthi sekuphuma ngoba wena usuqinisile sekuphuma ingane la ekhaya yamemeza ithi awulanga umthakathi noma ubani sezofaka waphela kunenkolelo ethi once wabona umthakathi wamemeza isho kuthiwa ngabe qiniseke noma qinisile uzoshona wena ezakhe ndokazi yenzi le nto aziyenzi usuke akukho ngoba ngizoqinisile akukho kusuke kuzokwenzeka kuwena hayi ukuthi wena mhlambe usuke uzombona kodwa yena ngeke aphinde angene ngoba uzuyena uzobona nini yinto iphathele osisi abayiphandelayo ngethempeli labo umapholoba wathinta indaba enkulu nginohlanga mapholoba uhlanga engabe kuthiwa usisi odayisa ngomzimba noma ungadayisa ngomzimba usisi nje osafuna ukuba semgangathweni okushelo nginohlanga uhlaba nje la emashiyeni lo hlanga lo ngifike ngiyakushaya izinhlanga ngo50 rand wakho ukushaya lezi ngo50 rand mapholoba ngo50 lapho mina angijahile imali ngijahe mina ngomsebenzi yakho ngomsebenzi yakho ukuthi into yami nginegarati show ukuthi izokwenzeka eksisiza ukuhlaba lezi inhlanga lezi umuntu wesilisa uma ekubuka uyakuthanda avukelwe yimiso nale igwadi lezi zinto zeyishimani ngiyahlaba lo hlanga kuzona intombi mayekubona isheshimele ayengisachaza kakhulu ngiphinde ngosisi nani leli bodlela ngicela nje ukulikhipha la awu2 kodwa ngizochaza ngamanye udumba lo mapholoba ubani lo udumba ngizongiyanqana ukuqhubeka leli gama leli hayi khuluma dodo la ukhuluma nabantu abafuna ukusizakala udumba sibumbu lo okay leli bodlela leli udumba sibumbu abantu banenkolelo ukuthi usayiswa insizwa akha angjalo
ngisho uyintombi umuntu wesilisa uyazi umsebenzi walebhodlela uyagcoba ngisho ebusweni uyagcoba nasezandleni ufike umthinto umuntu uyashaza nasemashiyeni uma ufike wathinta umuntu la imizwa ivuka iminingi inyama ngabe uthinto wesilisa nomthinto owesifazane lana nje osisi laba abanabo abazidazamela abadayisa ngomzimba abathanda ukuthi mabekhuluma indoda beyitapule beyincenga thatha lebhodlela angiphathi uhlanganise nawo uhlanga lolu unane iwasho lezi ezibumbu lo mfuthu utumba kasibumbu abantu bazokuthi usebenziswa insizwa le ntombi ziyawusebenzisa eyidayisa ngomzimba amayiso weyitapula umuntu lapha zimncenga ukuthi akukhushuke kiwe emakamelweni impilo cha uyawunakhunja intombi mawugcobile yagcoba sebusweni insizwa mayibheka hayi angeke inqabe nawe insizwa umuntu wesifazana umnyomunye nobelayo thatha nawo uDumba hayi ngisebenzisela ungakhe zomsebenzi usenza kanjani kumngakho kahle kahle ubanikela abantu befunda ukukhweba hayi befunda ukukhweba hayi lesisegcekile hayi lesisegcekile uma ufuna ukunakwa ilo lahlanga engikhulume ngalo ohlabala okay isimonyo lesi thandeka nasemsebenzini ube nogazi ngabe kuthiwa umphathi sebenzisa nasi simonyo abantu bekuthande ukwazi ukulalela ungathi moya manager nomqhamuka noma umphathi moqhamuka kuthiwa hey nami beze beqambe nanegama ngiphinde mapholoba la ngibe nanekhombo ekuyokubheja okay ikhombo yokubheja shuthi lapho imithi engisuke ngihlanganisile lapho ikhombo for abantu abagembulayo abantu amaphanda ngabe akulunga udlala amadayisi uyabheja nasefonini ko Hollywood bani Superbet akulunga uza la kimi ngizokunika umuthi mina ngizokunika ikhombo ngeke ungabambi ikhombo ibhizinisi lakho liyafadalala uzothoba umuntu ungahamba kakhudodela ethi kungani wena ungayisebenzisi leyo nto othi uzoyinika abantu begembule ngabe bebambe kungani wena ungayisebenziseli wena uyibambele nje uyakunika abantu into ezokubamba ungaphendula uthi lapho ngingaphendula amapholoba lapho njoba ngumelaphi nginikwe lesiphiwo esowelapha esho ukuthi ngiphucwe umona uma ngizoba nento yami ngedwa engifuna ukuthi ngisebenze noma ukuthi abantu ngeke bayiqonde lento yokwelapha ekweyokuphiwa ukuthi uphiwe isiphiwo ngoba nami akusiko ukuthi ukuhlanipha kwami nangolwazi ngami abantu abakumina abangamele noma abangimethe abangabonwayo ibona abangithuma ukuthi anginike abantu lezinto u300 ikhombo ekuyokubheja okay ngiphinde ngizoba nekhombo only 300 abantu abathi bayagembula nje abantu abathi bayogembula ngiphinde mapholoba ngizoba nekhombo okuyebhizinisi lakho liyafadalala lishona phansi woza imali engu300 only 300 rand only 300 rand ngizofika nginika izinto kuphinde kuzoba ikhombo yomuntu othuba kwengane akondle ikhombo yokuthi ufuna uba kwengane ondle cha woza kumina no300 wakho uzokondla uba kwengane ngizoba nekhombo kweyomshado only 400 rand ikhombo yomshado only 400 rand Ningizimu Afrika mhlawumbe umuntu esezogoqa bengathakasela kakhulu ukuthi dokotela ngikuphi ithuba nje lokuthi usipho ku2 nginika nje chance kanti second ukuthi usipho kubili ocabanga ukuthi kusala ngephutha bese sikhumbuza nenombolo zakho engicabanga ukuthi kusala ngowephutha kukhona ikhombe komshado sithe u400 ngoba sesiyaqhubeka sesiyashishisa sesiyagoqa sineyinhlanga zineyinhlanga ekwezothando esho ukuthi ezokubamba umuntu siphinde sibe nohlanga lemali izinto lezo enginazo sibe nanembiza yokunqamula abantu besifazana abaya ngamaphilodi
inombolo zami inombolo yami 060 94 93 510 ngiphinde 060 94 93 510 eyesibili 078 542 7548 siphinde 078 542 7548 uyobe usuthola uDr Dlula lapho. Sibonga kakhulu umbukeli weSiya Viva TV1 behleli kahle ehleli noDokotela uDlungula kusikhona khona umabona kude uSiya Viva TV1. Ezinye ke zezinto lezi eziphezulu kwetafula njengoba niyibona ekuyizinto empeleni azinikeza abantu ngamanani aphansi angangephepha elibovu u50 rand. Uthi kubantu besifazane abafuna ukuthi ekamerweni bebe bahle nabafuna ukukhazimula emgaqweni abamthinte kulezi inombolo kade ezibiza. Uthe insizweni ezifuna amatoho nezifuna umsebenzi nanoma ngabe umuntu uyofuna umsebenzi ngabe uyagembula uzama nako Superbet uthi unayo into ke ukuthi ngakwazi ukukusiza wena. Uphinde wakuveza ke ukuthi umuntu ongenayo inkinga ukufika emzini wakho ezoqinisa wakuveza futhi ukuthi umuntu ongenayo inkinga yokuthi umuzi wakho awubethele wonke. Waveza ukuthi ke mayahamba eyokhipha isilwane noma eyolahla isilwane uke ekulahla ngemali engango 2500 rand. Abantu abaningi ke ngiyazi ukuthi bayafuna ukusizakala engakushiya nale lokuthi njengoba ilanga niza kwethu uziswe ukutuswa abanye abasizakele kuye nawe sengakwazi ukuthi usizakale kuye. Mina MC Polobas nawe ahlangane futhi kwivideo elandelayo. Siyabonga. Abulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yalokhalezo yimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yeshiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokho uzophila. Webabiyamba lenqola webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikanowa yeyigibela umkumbikanowa nawe sondela emkhumbini kanowa khonozophila. Khonolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.